Usuku lwanamhlanje lube usuku oluyingqayizivele olubalekile emphakathini wakwa-Ward 4 ngaphansi kamasipala waseMvoti. Ubaba uZondi okuyikhanselela kuleli ward sekunesikhathi eside angimema ukuba ngifike. Inhloso yakhe enkulu bekuwukuthi azobonga abavoti. Usebeyikhansela iminyaka engama-20 ewina ukhetho emva kolunye ukhetho ngokuyimpumelelo. Ngakho befuna ukuzobonga abavoti, kodwa engifike ngakuthola la bengivele nginalo ulwazi ukuthi abantu bayamthanda, kodwa indlela engibone ngayo kube ngaphezulu kwalokho ebengikucabanga. Uyakwazi ukubona abantu ikhansela labo abalizwe emakhaleni, abalizwe ezandleni, imizwa yabo ngendlela abakhombise ngayo kungijabulisile, ngoba siyazi ukuthi ezweni lonke kukhona ukukhononda ukuthi amakhansela wasebenzi, abakhansela bawaboni, amanye angamavila. Uma ufika emphakathini okuswela ukuthi undize ukujabula, ukhombisa ukulithakasela ikhansela labo, kwenza uhambe unenhliziyo ejabulile njengomholi, ngoba uyazi ukuthi akhona amakhansela ayisibonelo esihle, good ambassadors emphakathini yakithi. Ngibuye ngagcizelela-ke ukubaluleka kokuvuselelwa kwamaziko aphinda agcotshwe, amaziko aphilayo, hhayi angombombayi, ngoba okubanga ukuthi ubaba uZondi awine ngaso sonke uma kunokhetho yingenxa ukuthi unamaziko aphilayo. Uma sekufika ukhetho yiwona athwala umkhankaso, akhankasele ubaba uZondi, abe ngama-party agent. Ngikuncomile nokwenziwa umndeni wakhe, umama uZondi nabantwana, ukuthi baba seqhulwini lomkhankaso ukuqikelela ukuthi iqembu lenza kahle, okuyinto ofuneka bayenze bonke imindeni yabaholi bethu ukusekela abaholi babo ngenxa amalunga omndeni, ngoba ayisibonelo. Mungakutholi ukusekelwa ekhaya kuba inkinga ukuthola ukusekelwa emphakathini. Ngimshayela ihlombe uNondaba ngumsebenzi omuhle wenzela isizwe, uyinxusa elihle, sisishaya isifuba ngaye ukuthi mangathi unalo ikhansela ongayiqhenya ngalo, ngeke lokho ngicabanga ukuthi ngavele ngithi uZondi, ngoba ngibonile ukuthi abantu bamthanda kangakanani, okuwuphawu lokusebenza okuhle.